Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Welcome to King Ginger TV. Angisakufuni sekuphelile, sekuphelile, sekuphelile. Sekupheli lapho umuntu wakhe sekulahla ngihleka mina. King Ginger Cream de la Cream, welcome to my show. Ngiyahlukanisa ngisiza abantu nje ngokuxova ngixova udaka. Isixova udaka. Isixova udaka. King Ginger TV mshanami. Home Affairs. Khale indaba. Ya. Nenzani lapho niyafeba? Hey. Hayi uhleka buka indoda yakhe yahleka. Niyekeleni ukungibuka nobabili nina. Nibona ukuthi ngizonikhiphela amaqiniso. Bring your boyfriend or bring your girlfriend ningibuke nobabili. Khona nizokhumbula nemqondweni yenu ukuthi kumele nicheckane kwanina, kumele nihlukane ngoba ngathi anidonsi kahle. Petrol la ingqondweni zenu hlukanani mzansi, ningaze nibhonyane, ningaze niboshwe. Ngizama ukusave nina la. I love you so much and do the right thing. Subscribe on King Ginger TV. Tell a friend to tell a friend to do the right thing. Subscribe mntanami. Take me to kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje mabuyo bambolungu stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to Why the We are back at it, Mzansi, King Ginger Cream de la Cream, intwana nje yase King Indlovu edila nomjolo at best. You know mfethu, makumele kuhlukana abantu fanele kuthintwe mina. Makumele kuliwe, kumele kuthintwe mina. Makumele kufetshwe noma khona abaqondise, kumele baqondiswe ngobufebe babo. Kumele kuthintwe ingozi. King Ginger Cream de la Cream, shalala bosi. Ngidabukela laba abahlukanayo, ngidabukela laba abasajola, ngidabukela laba abasayitshela ukuthi yonke into ihamba kahle. Ngingena nje ngecala lingene engubeni. Ngiyinkinga mase ngizohlukanisa. Ngungqo I'm the best. Ngi-microwave ingafplakwanga mfethu egesini ngishisa phe. Sondeza umzala mfethu ngidile naye fast cause. My brother, cela uze ngapha mfethu. Yabo. Mfowethu. Etsawona. Uyaphila? Yaphila wona? Shap mfethu bani igama? Mbongiseni Mavuso shaba. Mavuso mfethu. Uyawakhipha kodwa Mavuso mfethu izinto mazimnani. Angiyawakhipha angiyadedela. Danke because siyazi ukuthi leli gama elithi Mavuso la qhamuka vele ngomjida wakwaMavuso wayisepitoli. Kuthiwa kwakugcwele amantombazane. Kuthiwa nje wavele wathatha nje amantombazane wagoduka nawo. Wonke wawanika Mavuso. Wonke mfethu. Thiwabuya ngakusasa mfethu eclubini afakaza athi Amavuso. Injalo le, hayi injalo. Emlando wakini strong. Mfethu, wena njengoba mfethu umuntu onomlando oqine kanje olandelwa abantu besifazane kunokuthi kube uwo olandela bona. Kwenzakalani manje? Ayisho mfethu nginenkinga man, eish. Yeah. Umuntu wami lo ngihlala naye akasebenzi kahle wondlwa yimi. Okay. Ngoba umuntu wakho. Ngoba umuntu wami ngiyamthanda. Sure. So manje it's happen ukuthi ngithi ngcono ngiqala ukubeka imali yabona ngikwazi ukumlobola. Sure. So manje imali ngiyayibeka yona egcineni aphinda iboleke like last thing imboleke 10,000 wathi uzoyibuyisa ngingazi ukuthi uzoyibuyisa ngani ayibuyanga leyo mali ngathi ayothengela ingosi zami impahla like nginengosi enye ngaphandle nomunye umuntu. Sure. So ngathi emthengela impahla wathenga just impahla yana ezu2 ezu3 ezenza maybe 150 and akayithandi futhi ingosi yami. Awu. Akayifrustra. Ubumnike malini nemezobuya nezidodwenyana nje? Mfethu ngimnike 5,000 ukuthi abamba izinto. Ngathi abambele ingosi at least December sala thenga ne stationery. Hayi nangu umuntu mfethu ubuya nezinto ezu2 3.
the rest imali wayishaya phansi. So manje hayi ngikhathele. Le mali le ayidonsa kuyo yamalobole eboleka le 10 uthini mawumbuza ngayo? Uthi uzoyireplace. Uyireplace ngani ngoba into yokuqala kaSpani yimi engisipanayo. Uthi yena uyahola ama-350 angazi kuphi. So manje mina ngiyamtshela ngithi le mali le phela ngibekela ukuthi kumele ngilobole. So manje bazongitshela ukuthi uyisebenzisile ini uzoyireplace. So hayi into enjalo mfethu hayi ngihambelani nayo. Ngoba uphinde wathatha nalebe ngithi ngiyomlobola ngayo wathi usaya akantu wakhe angazi kunomlindelo kunani. Uthi makabuya useyangitshela ukuthi imali nayo akasayiboni ukuthi ibekephi akayifake eveleni wathi ungitshela izitori eziningi nje. Uyamlahla? Ngiyamchitha. Awusamfuni? Hayi khavalele. So ufuna ukuthini kuyena makafike lana? Makafika ngifuna umtshela straight ukuthi it's over kuphelile. Nazoke. Hayi ngikhathele. Sinama options awu2. Option yokuqala njengoba senilande ngebhasi noyi2 lapha ebhasini. Ngiyazi ukuthi akaqava ukuthi vele uzomlahla. But ioption yesibili ukuthi mawuqeda ukumtshela manje simisa lapha entabeni gibela itaxi yeBree from eBree uphindele ekhaya. Ngaba kuhle kapi lokho. Hayi ngikhathele mfethu. Aphume kulelo bhasi. Namhlanje final. Yeah mfethu. So uma umringa ubeka umuntu kanjani uvela azenza isono akushaya uzenza isono after that mase ngibuya futhi ngithi mfethu why wenza lento le. Uthi phela mina ngikuncenga uzoncengwa unyoko uzoncenga utshela mina lokho. Uza ngengqondo kaMaskari. Yeah ngoba ngiyamncenga like. Awuzomnyisa ke namhlanje. Hayi namhlanje vele sobonga ukuthi ubani uzoncenga unyoko. No. Hayi ngikhathele. Uzomnyisa ke namhlanje. Hayi ngikhathele. Ngiyengeke. Hayi ngikhathele futhi. Khuleka maplaza asimnike nje ithuba asondele ahlale phansi mfethu ungawayi. Yeah. Yes. Angeke uyisole. Hayi. Nayisola next la. Sami. Sola yini? Hayi. Ngiyaphila ubani kamusisi? Buitsoko. Buitsoko abuti wa ribelela ka wena da way le ratana nga mona tateng and da lawa ba yo mo tshweng mona tateng. Wena o kare ke eng o ratang ka motho hawa? Okay, nkare ke rata ka ena call like he's very caring and he listens to me and then he also have a respect share. Ne. Okay motho wa thomo. Ke motho wa thomo like ona le respect ko family ya ka le nna bana le respect. O le wena le respect for. Also bereke ne? Mama ke bereke na ida. Marindina mo. Yeah, wa chaka. Ke chaka wa shamisa. Okay. Go na le ntwa batla go bolela yena abuti mesokoditsang ba ba. Kopa go mo fetsa heavy. Okay. Mtshela. Ngiblethela ku King Chicha ukuthi hayi bengicela ukuthi sigcine khona la. Ngamcela. Okay angisakufuni kahle. Sengiyakutshela ke mina ngisakufuni. Nakho ke. Ngoba mangithi ngiyacela ngathi busy. Kina muntu orightang ngithi angisakufuni. Ngikutshela straight ke manje. Sister, my brother uthakufuni. Angisakufuni straight. Yena ungasetsanga? Ngirasetsanga. Ungasetsanga? Ngiyakutshela ukuthi uzwa ngithi kungena ngapha kuphuma ngapha. Ngifuna ukuthi namhlanje uzwe ukuthi it's over finish and tar. Ngitshele futhi ukuthi why urasa. Kufike kuphi lapho le imali ayitshontshayo, le imali ayilahlayo, le imali No, Jinja mamela lo muntu lo ne. Yeah. Ngithe umuntu olalelayo uyangihlonipha. So manje ngiyamangala makafika la urasela. Like sisondelene. There's no need. Okay, mara ukwatiswa izinto ozenzayo yikho ekhipha ithemba. Wena sister ukhala ngokuthi awumthandi umntanakhe. Why ungamthandi umntanakhe? No inkinga ukuthi umntanakhe makafika kule relationship le angibi nesikhathi sakhe naye wanganasena. Yonke into imali yokumntwana everything umntwana everything ko yonke into akano relationship umntwana kintshintsha ngasena. So mina ngizongena kuphi kule relationship eso yena ngiyamthanda ngifuna ukuthi mama if athi uyangidampa. Uyangidampa. Ngiyaqitha ngisakufuni. Uthi uyakudampa ngoba ngiyakhansela empilweni yakho. Wena uye waboleka nale 10k abakazokulobola ngayo. Ukutshelile. Umtshelile. Iboxini uyahleka, uhleka yini? Yahlekisa imali yami. Uyazi ukuthi kusebenza thina kanjani? Ewe, akuliwa la. ungazi kahle. Ngiyambambe mfethu akuliwa kuvumelekile. Ungazi kahle ukuthi nginjani. Mfethu mfethu. Ungibhalele lana uthenge kulwe. Uzongitshela uyahleka, uhleka imali yami lo. No, but uhleka imali yami. Mna wakutshela indaba zakhe ukuthi bese sinyiboleke Welcome. Uyahleka mfethu akuvumelekile. Okay.
So sister akasakufuni Kuyahlekisa. kompena ngokuthi wena awuyithanda ingosi yakhe and athi Imali yami wena yahlekisa. yewathatha imali yamalobolo wathi uzoyi-replace awukakazi uyi-replace mayikhuluma ngayo ukhuluma ngayo waphinde wathatha enye imali futhi wathi i-misplaceekile kwenzakalani mfethu Amagcine futhi angikasebenzi manje. Imali manje why imali uyikhwa No, wayangidampa ngithi ngizoyibuyisa imali. Ungidampelani? Ngithi Ungidampela abo. Phethu ngikunike iminute ngibambe kancane. umuntu esifazane lona mfethu ngicela ulalele mfethu angithi uyakuzwa angithi uthi awusamfuni enough No, makayitshintsha. Ereke imncane ngenyanga. Yabona wena? no awuthi Uyisikhukhukazi esifukeme. Kingisikubuzazi. it's a chicken Ufukeme nje. Unuka isidleko wena. yes Yes sis. Yahleka ubeke kai la yini. my brother whoa Ngizokuzekwenza. Sicela uzwa namhlanje. Phethu ucela ungangibambi tu. Cela ungangibambi. okay Yewena. ume sister no awuthi okay Ngiyabona anginankingi Sister, yazi uyamhleli, yeah. No, athi ngisikhukukazi. Isikhukukazi mfethu. sister inkukhu yesifazane enabantshwele so mayise ithole abantwana ibizwa ngesikhukhukazi So mina ngisi yeah siba nolaka siba rofu uma uzama ukuthatha abantwana so wena unjalo ngikho nje abongi yakoba baby koparelwe rithi. bonge sisumoya Bonge nangu. bonga isisumoya Sis. so sister uthi bonga sakuthandi welcome uzokunika u50 rand ungawari bonga sakufuni uzokunika u50 rand ukuthi ugibele Bongi tikupa bongi Kupa yini? tyakupa. akasakuthandi Ukupa yini wena? Eh? Ukupa yini? Hate. Gate man. yeah uyahamba bongi Oh so shit. Just sis. mbonisa ama-taxi lokhuzana Hamba ungasabheki nasemuva man. bongi Justice. buya ungamlandeli bongi Ngaba ngumjaha kancane nje. hayi wena uzongena ebhasini nami bongi relax mfethu Ngicela ungikhaphe ngale bus ngifake ipetrol simlande la khona. Ngifuna umkhahlela ngempitchiza tar pants flat. Ngimncwabe futhi ngifakele ne-tombstone phezulu. Safuna ukumbona lo muntu. bongi shuthe ukukwatise kakhulu ngale ndaba ne Yish, iningi le mali so imisi yonke imali uma usuyibala imalini close to 20k, 20 fucking k man. yeah Nengile mali. welcome thatha ubhuti bongi mfethu umfake emotweni Sis. yeah welcome uzokufaka emotweni ngeke Ngizokubamba wena, wenze show ukuthi asihlangane. so wena sokuhambisa ngebhasi mfake ebhasini ngingaqali nyakaze manje ngilindeni izifike yeah ngilindeni bongi sokuthengela iBA1 relax yeah Yewe. Bulala lo muntu. welcome nithenga ubhiyodo kwatile ubongi manje mhlawumbe ubhiyo uzomkhama down take me home It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambolulu, Stars. Welcome to Alpha Sakufuni. On this show is where I give people a platform to break out. No way, bring it up now. I'm telling you, if you do my sister, my sister is saying, if you know, the spirit of the Hey, it's a shinchi like towards you. what made you go to Why the food that? Why the food? Why when you go? Why when you go to China? Why when you go to inkinga usekhathele yesena